Kristu Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Umusa wakhe nothando lwakhe ukuhlanganisa. Sikhonza uNkulunkulu omkhulu bazalwane. Sikhonza uNkulunkulu omangazayo. uNkulunkulu ohlelelayo nempilo zethu. Amen bazalwane. Ngiyabheka nje mhlambe sonke last week kade sikhona la kade singazi ukuthi uNkulunkulu uzohlelela kanje. Ukuthi sikhonze ngale ndlela sibe nabazalwane. Amen bazalwane. Amen. Abakhona kwezinye izigodi esinabo enkosini. Haleluya. Amen. Manje uNkulunkulu wethu umuhle ngendlela emangalisayo. Abanye kade bengekho bakhona namhlanje. Amen bazalwane. Kodwa ngithi mina ke umzane uma engekho nathi uma sekumenyezelwa futhi lapha noma sekubikwa abangekho ebikwa evelile ukuthi hayi akekho siyajabula kakhulu okhomba ukuthi lo mzane unathi. Amen bazalwane. Bese siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuyiqiniso ukuthi uNkulunkulu bazalwane simele ukuthi simkhonze ngomoya nangeqiniso. Amen bazalwane. Amen. Simele simkhonze ngomoya nangeqiniso. Amen bazalwane. Amen. Sikwazi ukumkhonza ngomoya, singamkhonza ngomoya kuphela ngicela bese bonakala siduke. Amen bazalwane. Kodwa fasimkhonze nangeqiniso. Ngamanye amazwi umoya ulawulwa yizwi. Amen bazalwane. Amen. Umoya ulawulwa yini? Yizwi. Manje ngiyabheka umoya kaNkulunkulu bazalwane ukuthi impela ukhona phakathi kwethu. Amen bazalwane. Manje ngibheka la umzalwane emile la uNkulunkulu omkhulu esimkhonza emsebenzisa umama Gwaza ukhuluma izinto esizithintile last week. Ngofakazi bazalwane ngizonikhumbuza uma senikhohliwe. Amen bazalwane. Amen. uNkulunkulu ukhulumela last week indaba yokuthi siqaphele bazalwane ukuthi asithathi izinto ngaphandle eziqhamuka zizanabantu ngoba inani liphansi bese sayithatha sifake ekhaya. Amen. Angazi manje ngiyakhumbula bazalwane. Amen. Ngize ngafakaza ngize ngaveza nami la ukuthi nami ngike ngaba nesigameko esinjalo. Ngingakabi sebandleni ngisayisontela nje esontweni ngathenga iTV etshontshiwe. Mengiyithenga iTV etshontshiwe wabanje umpalo etshontshiwe iTV. Sefanele ngibuyisele emuva phela manje. Lobo mzima lobo so siqaphele bazalwane uNkulunkulu uyaphinda nakho uyasiqaphelisa. Amen bazalwane. Impela nje siqaphele. Amen bazalwane. Manje siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi umoya kaNkulunkulu phakathi kwethu uyaphila. Amen bazalwane. Manje ngiyabheka nje ngijabule kakhulu kulezi insuku kakhulu. Last week kade ngikhona lesonto ngikhona ngiyabona nasemsebenzini ukuthi hayi engathi lokho ezizwana nje beloke bengidedela uma kwama Sunday. Amen bazalwane. Manje ngiyabheka uNkulunkulu ukhulu kakhulu ngabazalwane ngoba kahle uma silokhunja sikhuluma singabazalwane ulimi lethu fasililungise kahle liqonde kahle. Amen bazalwane. Uma umzalwane ekhuluma la kusekhuluma uNkulunkulu akhulumi yena. Amen bazalwane. Sekukhuluma uNkulunkulu ekhuluma ngaye phakathi kwethu. Amen bazalwane. Manje ke siyambonga uNkulunkulu ngiyabheka nje kusuka lapha kugogo umntwana uNkulunkulu ukhulumile phakathi kwethu. Mama uZuma ukhulumile phakathi kwethu. Abazalwane abakhulumile nje beveza izwi kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ekhulumile phakathi kwethu. Amen bazalwane. Manje ngiyafisa nje kafishane kulesi sikhathi lesi enginikezwe sona esifishane. Amen bazalwane. Ngiyathanda ke ngoba besingakazi sikalelana isikhathi bekuthiwa nje isikhathi esifishane wena umoya kaNkulunkulu okuwena uwona ozokulawula kube isikhathi esifishane. Amen bazalwane. Akukho mhlambe sothi mhlambe 10 minutes 10 minutes uzocindezeleka kakhulu kulo 10 minutes. Amen bazalwane. Kodwa konke engiyithanda ngoNkulunkulu noma isikhathi sike singasisho nofakazi singababizi ngokuthi babe bangakanani. Ngiye ngithi uNkulunkulu asenzele umusa kakhulu ngoba asivamile ukudlula kakhulu kwisikhathi esavumela ngaso ukuthi siphuma ngaso. Amen bazalwane. Futhi noma kuthiwa siyadlula asinankinga. Amen bazalwane. Umoya kaNkulunkulu uthola lapho asinankinga. Amen bazalwane. Manje ngiyabheka ngiyafisa ke sikhulume nje kafishane ngenkazimulo esayithintile uma kancane. Amen bazalwane. Ukuthi leli bandla leli uJesu alimisile linenkazimulo bazalwane. Leli Jesu bandla lakhe alimisile linenkazimulo. Amen bazalwane. Amen. Uma leli bandla lika Jesu kungatholakala ukuthi inkazimulo ayikho
ngeke liye la uJesu ekhona. Amen bazalwane. Uma leli bandla uJesu elimisa mofunda lapha ya kwabaseFesu 2 uverse 27 lithi uJesu leli bandla alimisile kumele libe nenkazimulo. Amen bazalwane. Ngaya mazi leli bandla akumele lihambe inkazimulo ingekho. Amen bazalwane. And inkazimulo ukuze ibe khona phakathi kwebandla kunezinto leli bandla kumele libe nazo noma kumele zenzeke kulo ukuze inkazimulo ibe khona. Uma zingekho ngeke ibe khona inkazimulo kuleli bandla. Amen bazalwane. Amen. Leli bandla lika Jesu bazalwane njoba kade sathinta umama uZuma lapho uNkulunkulu ekhuluma ngaye ngendaba yesifundiso esiphilileyo kezwakala bazalwane esiya ngokumesaba uNkulunkulu. Leli bandla uma lingazomesaba uNkulunkulu bazalwane ngeke lifike kule nkazimulo elikhuluma ngalo iBhayibheli. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ngoba indaba kakhulu la ebandleni bazalwane uma sifunda izwi kaNkulunkulu lisifundisa ukuthi simesabe uNkulunkulu. Ungamsabi uNkulunkulu ngoba unani. Noma uwedwa la ukhona umesabe uNkulunkulu. Amen bazalwane. Amen. Leli bandla leli mofunda lapha ku27 kwabaseFesu lithi into yokuqala kumele libe nayo fanele lingabi nasisihla. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Leli bandla ukuze libe nenkazimulo kumele lingabi nasisihla leli bandla leli lika Jesu. Amen bazalwane. Amen. Uma ike yatholakala kulo leli bandla alinayo inkazimulo kezwakala abazalwane. Amen. Lingabi nambimbi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenaqala. Amen bazalwane. Amen. Lezinto ezibalala izona ezizala lenkazimulo le emele ibe kuleli bandla. Amen bazalwane. Inkazimulo bazalwane inomsebenzi omkhulu wenza phakathi kwebandla. Amen bazalwane. Yenza umsebenzi omkhulu inkazimulo phakathi kwebandla kunezimpi esingeke sizilwe uma inkazimulo ikhona. Oh yeah. Amen bazalwane. Kunezimpi esingeke sizilwe inkazimulo uma ikhona phakathi kwethu izosilwela yona ngokwayo. Amen. Amen bazalwane. Uma leli bandla linenkazimulo. Amen bazalwane. Yabona njengamanje ngoba siphila sisemhlabeni kumele siphile sisenkazimulweni. Amen bazalwane. iBhayibheli khona into elivezayo njoba siphila nje sila emhlabeni kumele siphile sisenkazimulweni. Amen. Noma abantu bangangabona kodwa thina inkazimulo kaNkulunkulu kumele ibe khona. Amen bazalwane. Umzalwane uma enomoya kaNkulunkulu hey uzozwa ukuthi ayisekho. Yebo Jesu. Amen bazalwane. Amen. Uma nje enomoya kaNkulunkulu umzalwane inkazimulo uma ingasekho uzozwa ukuthi ayisekho konke esingishiyile. Amen bazalwane. Amen. Uma ingasekho kumele uye kuNkulunkulu hey ukhale uNkulunkulu ukuthi Nkosi angifuni ukuhamba phambi kwakho inkazimulo yakho ingekho. Amen bazalwane. Ngoba uma ingekho inkazimulo ungumntwana kaNkulunkulu hey ziningi izinto ezokushaya endleleni. Amen bazalwane. Amen. Jesu nomali usomuhle kezwakala bazalwane. Umali okhazimulayo. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lo mali usomuhle okhazimula uhamba phambi kwethu thina sihamba emva kwakhe siyamlandela. Amen. Amen bazalwane. Amen. Thina sihamba emva kwakhe siyamlandela kezwakala bazalwane. Kunomhlaba esiphila kuwo abelusi abakhona umhlambi bezemva kwawo. Amen bazalwane. Kodwa lithi iBhayibheli nomalusi lo wethu omuhle bazalwane yena uhamba phambi kwethu. Yeah. Amen bazalwane. Ngamanye amazwi la esinyathela khona yena usuke senyathelile. Amen bazalwane. Yingakho kuvela lelizwi lelithi ngeke silingwe ngokungaphezulu kwamandla ethu. Ingoba uJesu udlula la esodlula khona abone sodlula ngalamandla sinikeze wona. Amen bazalwane. Umzalwane uma ehluleka endleleni hayi inkazimulo ilahlekile amandla awasekho. Amen bazalwane. Kumele akhale uNkulunkulu athi Nkosi hey inkazimulo yakho isukile kimi. Amen bazalwane.
Konke uJesu okhazimulayo. Ibandla lakhe kumele likhazimule. Amen bazalwane. Likhazimule sikhale uNkulunkulu mingekho. Nomele singangena sezweni komasho kodwa sikhalela inkazimulo because ayiseke inkazimulo yakho phakathi kwebandla. Amen bazalwane. Amen. And kunezinto eziningi ekhomba ukuthi inkazimulo isisukile. Amen bazalwane. Amen. Yabona inkazimulo isisukile uthando liyaphela lubi khona. Yeah. Amen bazalwane. Alubi khona uthando uma inkazimulo ingasekho. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela lendodana yakhe. Akagcina nje ngokulithanda kuphela kodwa khona isenza. Amen bazalwane. Amen. Kulezi insuku siyasho ngomlomo sithi siyathandana kodwa ukwenza akukho. Amen bazalwane. Wena ujabulela ukuthi wena uphila kahle kodwa uNkulunkulu ukuveze nangu uzana kaphili kahle kodwa ungenzi. Amen bazalwane. Ziningi izinto esingakhuluma ngazo ngebandla likaJesu engakafinyeleli kuzo ubona cha kunzima ngempela bazalwane. Amen bazalwane. Yabona ibandla likaJesu uma linenkazimulo bazalwane kunezinto ezizokwenzeka phakathi kwebandla. Yeah. Ezinye zazo sayigcina mhlawumbe emasontweni bezi ethale emasontweni esingenzeki manje ebandleni. Yebo. Amen bazalwane. Amen. iBhayibheli likhuluma ngoprofeta lithi uma kukhona uprofeta phakathi kwenu lokho kukhomba ukuthi uNkulunkulu ukhona phakathi kwenu. Yeah. Amen bazalwane. And lokho kufanele kwenzeke ebandleni likaJesu uma sithi siyilo. Oh yeah. Linenkazimulo futhi. Amen bazalwane. Amen. iBhayibheli likhuluma ngokumushayo uyovela nini okumushayo. Yeah. Amen bazalwane. Lokho kukhomba ukuthi uNkulunkulu ukhona phakathi kwethu. Yabona ezizinto ezenzeka phakathi kwebandla zenza ngibe nemibuzo ukuthi kahle leli bandla kade selifikile yini la uJesu efuna lifike khona. Amen bazalwane. Selifikile yini? Amen bazalwane. Kunabazona abanamandla kokumakwaza okwenza okuhle. Kodwa bakwenzi. uNkulunkulu baphila amandla ke zokala bazalwane. Ubaphila ingcebo ukuthi bakwazi ukwenza okuhle phakathi kwebandla, phakathi kwabantu baNkulunkulu kodwa bakwenzi. Kunaloko bona bafuna ukugqilaza bona labantu baNkulunkulu abangenalutho. Yebo Nkosi. Oh weje. Amen bazalwane. Amen. Leli bandla kunzima bazalwane. Kunezinto uNkulunkulu azikhulumayo ubona leli bandla kunzima. Oh yes. Amen bazalwane. Amen. Lithi iBhayibheli izimangaliso noma izinto abazenzile abapostoli noma esibalandelayo evangelini esathi ivangeli kubo lithi thina siyokwenza ezingaphezulu kodwa sakafika naloko abakwenzile. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli oPaul isithunzi sakhe wayimedlula nje umuntu mewathintwe isona phile. Amen bazalwane. Kuleli bandla likaJesu abazali bahamba nezifo. La kuleli bandla. Yebo. Amen bazalwane. Amen. Kodwa sithele kaJesu uma inkazimulo mina inkinga ngiphi yazi inkazimulo inkazimulo ayikakabi khona kahle la. Oh bahet. Amen bazalwane. Amen. Kunezinto ekumele ngabe ziyenzeka. Amen bazalwane. Amen. Kodwa ezingenzeki. Amen. Ngoba inkazimulo isukile ebandleni. Amen bazalwane. Amen. Leli bandla likaJesu bakhipha amaduku bethinta abagulayo baphile. Yebo. Amen bazalwane. Amen. Angisho mina uphile. Amen. Amen bazalwane. Khona uPaul ngelanga la ekhuluma ngethemba ethi bazalwane ithemba lethu eliqinile ngani naba nathi sibhekene nosize asiya ithemba lethu liqinile ngani. Amen bazalwane. Uzendina uNkulunkulu nethemba ukuthi inkosi yoba ngigugela ngizophuma la ngingasaqugeli. Hey bakithi. Amen bazalwane. Amen. Jesu akasize. Amen bazalwane. Amen. Bavuka bazobeka izandla abagulayo baphile. Hayi ukuzibeka for the sake of siyazibeka. Sizibeke baphile. Amen bazalwane. Amen. Leli bandla kumele libe nenkazimulo. Amen bazalwane. Ngizowafunda mina lama verse bazalwane ngoba angifuni ukubambezela ngizowaveza kodwa mise ngiyawafunda. Amen bazalwane. Mawufunda lapha ku 1 John chapter 2 verse 2.
Ulaphana bathandekayo. Manje singabantwana bakaNkulunkulu. Kepha akakabonakali esiyakuba yikho. Amen bazalwane. Njengamanje lithi singabantwana bakaNkulunkulu bazalwane. Lithi iBhayibheli esiyakuba yikho akakabonakali. Amen bazalwane. Amen. And angithi bazathina sinenkazimulo sikholwa yiloko ukuthi inkazimulo ikhona phakathi kwethu. Amen bazalwane. Sikholwa ukuthi simbathile inkazimulo alibazalwane. And izwe alibona libona inkazimulo. Amen bazalwane. Kodwa thina siyayizwa ukuthi khona. Kodwa lona liboni. Amen bazalwane. Manje la sifunda ukuthi iBhayibheli esiyikho njengamanje akakabonakali. Amen bazalwane. So sikhona isikhathi esizayo la khona kuzobonakala ukuthi cha thina singobani. Ikuphi esiyikho. Amen bazalwane. Ufunda uqhubeka lithi kepha lithi siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa kuma ngoJesu. Siyakuba njengaye ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Amen bazalwane. Yes siyakuba njengaye. Amen bazalwane. Angithi sikhona uJesu okhazimulayo bazalwane. Nathi siyokuba njengaye siyobe sikhazimula. Amen bazalwane. Yabona uma sifunda iBhayibheli bazalwane. Sikhuluma ngendaba zethu. Hey nawe lento zicabanga usukuyona. Amen bazalwane. Amen. Usukuyona ucabanga usukuyona siyenzeka lento. Uthe nami Nkosi sengifana njengawe sekubona cha mina ngifana njengawe. Amen bazalwane. Uma ufunda lapha kwabaseKorinte besibili chapter 3 verse 18. Lithi kepha thina sonke esibuka ngobuso obembuliwe inkazimulo yenkosi njengase sibukweni siyaguqulwa sifane naye sisuke enkazimulweni siye enkazimulweni. Amen bazalwane. Amen. Yabona sisenkazimulweni manje kunenkazimulo esiyakuyo. Amen bazalwane. Njengamanje siphila sisenkazimulweni kunenkazimulo esiyakuyo. Amen bazalwane. Sisuke enkazimulweni siye kephi enkazimulweni. Yabona benkazimulo ibalekile bazalwane. Ngathi uma ingekho umbuzo ukuthi uma ingekho inkazimulo siyaqualify ufana noJesu. Siyaqualify bazalwane. No. So kumele sikhalele inkazimulo uNkulunkulu mase sizwe ukuthi cha ayisekho. Amen. Amen bazalwane. Uma iBhayibheli ikhuluma ngabafundi ukugcina konke. Basibuza umbuzo ukuthi kahle kahle siyagcina yini konke. Ngoba uma besigcina konke ngabe leli bandla likude kakhulu. Amen bazalwane. Sisuke enkazimulweni siyeke phi? Enkazimulweni. Amen bazalwane. And la sisemhlabeni angithi bazalwane. Amen. Emhlabeni vele kunenhlupho zakhona. Emhlabeni ayikho into emnandi la emhlabeni. Ngoba la emhlabeni akukhona ekhaya. Amen bazalwane. Manje kulezi zinsuku kunabazalwane abayithe la emhlabeni kusekhaya. La emhlabeni akukhona ekhaya. Amen bazalwane. Kunekhaya esiyakulo thina. Amen bazalwane. Uma ufunda lapha kwaseRoma chapter 8 verse 18, lithi ngokuba ngithi izinhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa. Inhlupheko zesikhathi sanini bazalwane? Samanje. Ngoba siyahlupheka la emhlabeni bazalwane. Amen. Siyahlupheka la emhlabeni. Hey Jesus. Amen bazalwane. Uma uNkulunkulu ngiyawuthanda ngoba uyafakazelana. Amen bazalwane. Last week ngingakhuluma ngokumafasa ngikhuluma ngendaba yokuthi la emhlabeni akumnandi kunabazali abangenako ukuthula. Omakhelwane. Nasemakhayeni abo kezwakala abazalwane. Ngisengaveza ngikhuluma ngomnye umzalwane gogo esasikhonza naye nakwahlubuka esasinaye ola kompola wayithiwa umakhelwane wakhe mihla namalanga umakhelwane emthuke embiza ngenhlambe ezinkulu. Hey. Engenzile lutho. Ngoba la sisemhlabeni labazalwane. La emhlabeni umuntu uyakwazi ukuzonda ungenzanga lutho. Akuzonde nje. Amen bazalwane. And akhuluma konke okubi ngawe. Amen bazalwane. Kodwa ngiyathanda iBhayibheli lithi uma bekhuluma konke okubi ngawe wena jabula uthokoze. Amen bazalwane. So ngabe baze wena ayike indaba yokulwa la. Ayike indaba yokuphimisela ngithi nyabona bazalwane. Kodwa lithi iBhayibheli jabula uthokoze. Amen bazalwane. Ngoba inhlupheko bazalwane isikuzo manje asinaliyazi lenkazimulo esiyakuyo.
Amen bazalwane. Yabona siyakhona azikho inhlupheko. Yebo Nkosi. Azikho la siyakhona inhlupheko azikho. Amen bazalwane. Amen. Azikho inhlupheko. Hawu Jesu. Yabona sibhekene nako manje wesikhashana bazalwane. Kunephakade lethe siyakulo. Uyacabanga ulahlekelwe iphakade ngento esikhashana. Amen bazalwane. Ziningi izinto esibhekana zendleleni kezokela bazalwane. Ziningi. Yabona kade ngisho last week mina bazalwane kunezimpi umzane akabhekane nasendleleni uzufise mhlawumbe ngike mhlawumbe ubona wena konke okuhle ngaye akaveze izimpi abhekana nasendleleni ngoba khona izimpi esibhekana nazo obhekana nazo abazane bengazi uzile uzinqobe. Amen bazalwane. Mhlawumbe mina ngize ngifise ukuthi mina ngiyafisa ukufana nobabuthusi nami ngishume njengobabuthusi kezokala bazalwane. Kanti babuthusi izimpi abhekana nazo Go day 1 ngempela ngidinga ngephansi ngife. Hambe ngesihogweni. Jesus. Amen bazalwane. And uNkulunkulu umbeke la mbeke khona umnikeza namandla okumelana naso. Amen bazalwane. Alithi ngize ngisesave uNkulunkulu waveza last ukuthi usathane uma ebona uNkulunkulu ekukhulisa. Na uyakhulisa attack kuwe. Amen bazalwane. Umzane zathe khula nezimpi zakhe zikhulile. Amen bazalwane. Zikhulile. Yebo Jesu. Yazi mathematics Bible akakabonakala siyakuba yikho. Hey khona ezinye izinto engizibuke yabona izingane lezi fasifundisa ivangeli kezokala bazalwane. Ziyazi inkolo. Amen bazalwane. Ngoba lezi ngane lezi ezinye zazo la mhlambe abanye ama worshipers akusasa. Abanye befundisi lapho mhlawumbe umamu kade nje usamphethe lapha uboy mhlawumbe ngelanga umfundisi wakusasa lo akazi naye kodwa uNkulunkulu uyazi. Amen bazalwane. uNkulunkulu nezinto azaziyo ngathi besingazazi. Amen bazalwane. Amen. Lekho esibhekene nazo bazalwane sizodlula kuzo. Amen bazalwane. Akukho ongadluli. Amen bazalwane. Ayikho into uNkulunkulu kangivulekela ukuthi empilweni zethu ayikho into ezomungu naphakade ingadluli. Amen bazalwane. Ayikho. Amen bazalwane. Manje wena mozobheka la okhona ngaleso sikhathi ungabheka uNkulunkulu uzoba lenkinga. Amen bazalwane. Manje iloko uNkulunkulu abekubekile kimi ukuthi leli bandla leli kumele libe nenkazimulo. Amen bazalwane. Indaba kwaseFesu 5 verse 8 ethi ngokuba kade naningabo bomnyama kepha manje ningukukhanya enkosini hambani njengabantwana bokukhanya. Amen bazalwane. Sinabantwana bokukhanya. Amen bazalwane. And bazalwane iziningi izinto akhona izinto eziningi engifunde eBhayibhelini ngifunde ngithi sisele la bengibuka laba esabamba kuyona esalithatha kubona ivangeli sisele la sisekude kakhulu ukuthi sifinyelele la. Amen bazalwane. Ubone ngiyakhumbula lithi iBhayibheli khona lapho bathengisa khona konke. Bathengisa konke bazali babuya bahlala ndawonye. Uthando lwalulapho. Amen bazalwane. Uthando lwalulapho. Nkosi. Yabo njengoba singabazali khona esho uPaul ngelanga uthi Paul mekhuluma nabanye abazali angithandi ukuba ningazi ngosizi olwasehla sise Asiya. Cha uPaul kwakumvangelo wayemkhulu kodwa asithandi ningazi. Amen bazalwane. Manje kulezi insuku la phakathi kwebandla kunezona abasaba kusibekela usizi labo. Ngoba basithembi. Amen bazalwane. Amen. Usizo Paul ithemba lethu liqinile ngani. Amen bazalwane. Uthi ithemba lisinjani liqinile ngani. Yazi usaba sinokubuyela umzalwane ubona ngathi kuzoba yihlazo ukuthi ngiveze usizi lami kuye. Amen bazalwane. Amen. Ayasibe nomndeni kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Amen. Sikhona la emhlabeni. Amen bazalwane. Senze izwi kumele lithi izwi ayenziwe intando kaNkulunkulu emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Siyenze la sibe umndeni kaNkulunkulu ophila la emhlabeni siphilela ukuthi ngelanga sifike ezulwini. Amen bazalwane. Lo uNkulunkulu abekubethi sikhulume ngaye inkazimulo cha sikhale kakhulu uNkulunkulu uma inkazimulo isuka phakathi kwethu. Amen.